Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kushone abantu abane kwalimala kabi abangu-8 esehlakalweni sokudubula esenzeke ePietermaritzburg Tavern namhlanje eSitathakusa. Kuba ukuthi ngesithuba zabo past 8 izolo kungene amadoda amabili abehamba uhlobo lemonto iVW abesededela ngenhlamvu kubantu ade bese tavern kwabe sekushona abangu-4 namhlanje eSitathakusa. Kwathi abangu-8 baphuthumiswa esibhedlela nabo abasesimeni esibucayi. Kanti ke imbangela yokududula kwabo labantu namanje ayikaziwa. Abantu basale beshaqekile ngendlela emangalisayo khona eziguleni zokuxhumana. Emva kwaso lesigameko uTK uthe kungani abantu bebulawa ngehluku esingaka. Ukubulawa kwabantu ezindaweni zokucima ukoma sengathi kuyimfashini manje. Untsira Mpandu uthe hawu kwaze kwamangaza lokhu osekwenzeka ezweni lethu. Uhulumeni uthulu uyabuka abantu bebulawa ngehluku esingaka ezindaweni zokucima ukoma. Udentshi iphosa uthe hawu kwaze kwabhlungu izigebengu ayisana nembeza abantu abangaka ababolawela ubala singazi ukuthi kungani bebulawa. Lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho khona lapha kwi comment section ngalolu daba.